Mawulijongo nje uyinsizwa yakwenu ufuna ukuphila kahle ungalokhu uhlushwa amantombazane, ungalokhu udlala amantombazane, ufuna ukuphila kahle nje ube insizwa uganwe mawusumdala uganwe nje. Awubi nje nentombazane eyi-one empilweni yakho, uba nomamkhulu, uba nomamncane. Umthetho wokuqala loyo. Umthetho wokuqala lo uthi uba nomamkhulu ube nomamncane. Uma eqala ehlupha nje umamkhulu, thatha umamncane umkhuphule esikhundleni umbeka kwesikamamkhulu. Uthatha umamkhulu umehlisele esikhundleni sokuba umamncane ngoba useyahlupha vele, ungamnaki until aze ahambe. Uma ehamba udonsa omunye umamncane umfaka esikhundleni sokuba umamncane, uya-relax-a, umbone umamkhulu ukuthi ubehave kanjani until uze uthole lowo muntu o-right ozohlezi umamkhulu owaziyo ukuthi uzokwenzani, ngoba umfazi kumele azi ukuthi uzodansela isiginci sakho. Ingakho ogogo babethi ena iy'nkomo ziyantshontshwa. Le nto eseniyenza nami nisidabukisela nithi lo mama useyahlupha usenokungabuyi, lo mama kanjani njani, hhayi futheke indaba yenu. Iy'nkomo ziyantshontshwa kusuka kudala, senibuya manje la majongo lawa understand-ayo. Mina hhayi vele anginankinga naye ngoba uyaphuza unamanga, akekho umjida ongenankinga nentombazane ephuzayo. Hhayi mina anginankinga nje umama vele ibhulukwe liyafakwa unamanga, suka, hawu. Intombi yakho ihamba ngethayithi phakathi kwamajida bayibuka izinqa, hhayi mina anginankinga nje majongo namanga, ayikho leyo nto leyo. Nihamba ni-understand-a wonke amanyala lawa. Nizinsizwa, iy'nsizwa ey'ntekenteke, awunamamncane unentombi eyodwa nje njengejuba. Mayithi ifutheke ifutheke, usuyogijima nentambo ufuna ukuyikhunga sikugijimise siwumphakathi ube ufuna ukuyikhunga ngoba intombazane yenze ukuthi isihlanyela. Amajongo alahlile lawa, hhayi aniyiyekele engqondweni le. Nami nisidabukisela kancane kancane, lo mama usenze ukuthi ususibambise umhlangano ongekho, umhlangano ufuna ama-advice ukuthi sikubonise manje ukuthi kwenziwa kanjani mase kunje. Awunamamncane uyisikhwama nje. Hhayi iyekeni leyo ngqondo yenu bafana bakithi. Uma ulijongo nje wenzela ukuthi ungabulali amantombazane, ungagwazi amantombazane, ungahluphi amantombazane ulokhu uwashaya, iba nomamncane uhlale ogada umzimba. Iba nomamncane nje kabi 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 uma ulijonga. Umamncane kuhlezi ku-right yonke into uma ngabe unomamncane ngoba uma ebheda loya phansi imithwalo. Awube ulokhu ushaya intombazane usubeka isandla wenzani imithwalo nje phansi. Hawu ulijonga uya-understand-a, hhayi mina ngiya-understand-a vele ukuthi umama hheyi ebusuku akafonelwa. Eyi futhekani nina mani.